kubuhlungu ke makunjalo ngoba ngazi ukuthi nginomfana manje kuthi izenzo zakhe lezi azingixolisi tu angisoze ngaxola ngoba ngazi ukuthi mina nginendodana. Nginezinkomo ekhaya ziningi njengoba bathi ngisho nasekuqaleni nezimbuzi ziningi. Manje ngindodana ngifuna ivuse umuzi. Phela ngihlangana phi ney'nkomo ney'mbuzi. But if you show disrespect, abungiboni ngikhule phambi kwakhe kulungile noma ungakhula phambi kwakhe kodwa bekhulisa umfana. Manje usezovusa futhi yonke lento leyo uqama phansi. Mekhulisa umfana. Kodwa ubebona nje ukuthi akuyena umfana. Akulula usabona ilokhuza yakhe inento yomfana. Kodwa izenzo ziyasho. Uyasho ikho phela sesibizile ukuthi asimsize sibone ukuthi what is happening because yena ulost. Cela ukubingelela ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV on our beautiful episode izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Kuyinkinga zomndeni ke bafethu iyodwa nje into esihlanganisile ukusiza abantu emndenini senze sure ukuthi imndeni sishiya inobumbano, inokuzwana, inothando because uMagasela personally uyakholelwa ekuthenini la kunothando khona nemali isuke izoba ningi ngiyakutshela because i-positivity attracts another positivity. So ukuze sibe right khipe lo moya omubi, umoya wama-negativity, umoya wokungazwani, umoya wokunyanyana, silethe nje into right ekhala kahle. Ake sishintshe nje lesicabanga ngayo into imnyama. Okukhulu ukuthobeka mbukelo Black Life TV. Ngicela ungivumele ngibingelele ubaba eduze kwami, ngimamukele uhleleni. Sawubona baba njani? Sawubona sisi, ngiyaphila mkamela mina nginguKenneth. Kenny. Ubaba wakho. Nje silibeke nje kanjalo wakampanza sibona. Othabe khulu omavuni. Jesus, hallelujah. Ngoba laba bawela umfula ugcwele ihloluwela umfula ugcwele. Ashu. Kodwa thina singena phakathi emlanjeni emfuleni omkhulu. Nenze kanje. Siyophuma ngale. Nkosi yami. Wangena wena uyasho. Sokungaba. Ngaze ngakuthanda bampanza. Ngiyamthanda umuntu ozaziyo uqhamukaphi uyazi imvelaphi yakhe. Lo yiqhinyayo ngokuzazi yabo leyo nto. Ngokukhulu ukuthobeka bampanza. Ngicela usitshele nje ukuthi la ekhaya sibekwa yini indaba usibhalelile usifonela ufuna siphuthume size la ekhaya ngobani? Abeka nginengxaki la nginenkinga enkulu. Yebo baba Umntanami engimzeleyo. Usephenduke olunye uhlobo kanti mina ngilo muntu ongazi ukuthi manginendodana ekhaya. Okay. Ngifuna indodana yami. Yithi noma ngasekho izimbuzi zami nezinkomo zami ezisekhaya eMatekwa. Zingahambe nje zigcwala yonke indawo zithathwe ngabantu. Khona manje ke njengoba nginibizile mina nginibizele indodana yami ukuthi ke nizokhuluma naye. Idla ama-drugs indodana enzani manje? Engibhedile. Iphatha kuba umfana iphatha uba intombazane nangazi kunendodana nangazi ukuthi nginentombazane endlini. Angisazani ke tu naleyo mpilo ke. Umuntu wesilisa unendodana kodwa iziphathisa komuntu wesifazane. Umuntu wesifazane angisamqondi ungubani. Ubaba mhlambe ke awunginikeze nje i-structure sesomndeni wakho. Unabantwana bangaki? Nginabantwana ababili. Uyena umfana no? Uyena umfana nentombazane encane kodwa. Nawe uzalanga owasaba inamantombazane empanzi. Ungangiliswa ekhuleni kwami. Manje abantwana kwakushwebeka. Asiyeke. Asingayi lapho. Ngoba uzocabanga into eningi. Mhlawumbe sothi meselela umpanza bese kuthiwa nayingane yababa kade nje ubuthi wakuyisoka khona ingane ezoqhamuka kodwa wena ezaziwe wena ilezi zombili. Ilezi zombili ezona ngizikhulisayo seziyasebenza. Umama wekhaya. Nomama ekhaya naye ukhona ke umama ekhaya. Lesi ke sixoxe naye ukuthi qhubekani. Ngaqonda ngibhalele khona. Manje umama ekhaya yena naye akayithandi lento eyenzakalayo. Ayithandi lento ngoba uyangikhuza umama ekhaya kodwa uthi angimnyeke simbheke. Nangifuna ukumbheka ngoba sengiyayibona ukuthi iyatsheka lento kuyasha kubi kunzima manje. Lento ngibhalela ukuthi ke ngibhalele nina ukuze ngibone ukuthi nizongisiza kanjani. Asithembe ukuthi ngizokwazi ukusiza baba. Kodwa isikhathi esiningi umuntu uma kanjalo it depends ukuthi uyiqala nini leyo nto yabo. And also if kuyena
angikuthembisi ukuthi ngiyakwazi ukushintsha abantu, but siyinikeze ithuba sizwe yena mhlawumbe ukuthi kwenzakalani yabo before size sikhulume size sigeqa amagula. Ya understand, asithole ukuthi yini emenza ukuthi ayibone kungcono ukuthi abehave komuntu wesifazane igender yakhe kodwa ibe uthi umuntu wesilisa. Kodwa angifuni ukuthi impanza mase kufika umntwana uthi hawu nawe Magasela cha angikwazi ukushintsha ubulili bomuntu, angikwazi ukushintsha indlela ayiyona, but I can only advise. Yayizwa lento baba? Hayi nokho kuyazwakala. Asikhulumeni iqiniso nje. Mawukuthi lokho engikusho manje ngikuhambisana sisheshe singaqhubeki nohlelo, kodwa mawukuthi nawe uyamthemba uNkulunkulu simnikeze ithuba umfana aze khona la sizwe from yena ukuthi uzizwa kanjani, kwenzakalani, and yini angakwazi uyazi ukuthi ngizizwa kanjani ngayo yonke lento ayiphilayo. Kulungile mpanza? Hayi nokho ngiyakuvumela kulungile ngalokho. Mbukelo Black Life yachaza kuba udaba lakhe ngendodana yakhe. Angifuni-ke mina ukuthi ngikhulume kakhulu, asimnikeze ithuba abe khona eduze kwethu size ukuthi ngampela kwenzakalani ngendlela azizwa ngayo. Is it true lokho akubonayo baba kuyikona yini? Asambeni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiphinde ngibingelele again Mbukelo Black Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni. Haye Mlangeni uMagasela ngibhalele uBampanza la eduzane walichaza kudaba lakhe salalela mina naMbukelo sesiyabona ukuthi ngeke sikwazi ukuliphelelisa ngaphandle kwandodana. Kwase kuyasiphoqa ukuthi undodana simsondeze phela ngoba vele sisemagcekeni okompanza aze eduzane ayizwele yena from the horse's mouth ukuthi babakho uzizwa kanjani ngaye. Kodwa ngokukhulu ukuthobeka siqaleni kanje angimibingelele ngimamukele uhlelweni. Sawubona unjani bodi? Ngiyaphila sisama njani? Ngiyaphila Sithando. Ngicela ubingelele nje Mbukelo Black Life TV umtshela igama lakho nesibongo, then uzobe nje ususipha indlebe uBampanza uzobe sechazela ukuthi thina ka Black Life TV sokwenzani la ekhaya. Igama lami nguzama uHlengo kaMpanza. Yes Zamo. Okay baba, nangu Zamo sefikile. Yebo. Your son, ngicela bandla konke lokho ungichazela kona uphinde ukuphinde ekhona because angikwazi ukuthi ngimchazele uzobe ngathi kusho mina, but ngifuna azizwele yena ukuthi ubaba wakho uzizwa kanjani ngaye. Cela uqale ke baba ngamchazela ukuthi why usibhalelile. Ngibhalele lapha kwa Black Life ngengokuthi nginenkinga yomntanami. Manje ngithi nomntana, umntana lo seyangijikela ngoku izenzo zakhe kodwa angisho kodwa manje ngikhulume nomama wakhe ukuthi hayi konke engayiboni la emntaneni. Umntana lona manje usejikile manje akasonguye undodana manje sokungathi intomba kunendawo yobuntombazane ngoku engikubonayo phakathi. Ngabhalela ke kwa Black Life. Nami ngiyambona baba, ngiyabona. Zamona ngubabe bekudaba lakhe eThebeni. How do you feel about it? Besingekho isidingo sokuthi baba azafunela abantu ba Black Life ngenxa ye-sexuality yami. Okay, mhlambe into eyenza ukuthi afone ingoba yena confused because angithi eyakha kuyona yakhe. So I think as a parent also uyakudeserve ukuthi azi ukuthi what is happening. Mhlawumbe nikaze nihlale nixoxe. You can correct me if I'm wrong. If ngeke ndaxoxa. Ubaba sesakhuluma ngayo lento ngaphambilini. Oh okay. Ekukhuleni kwami ungibonile indlela engikhula ngayo, ubebona yonke into ebengiyenza nje. Ngisho abantu engihamba nabo engidlala nabi ubebona. Udlala namantombazane. Ngidlala namantombazane. Awubathandi nje ukudlala. Angikaze ngidlale nabafana nje, angikaze ngidlala ibhola. Okay. Ngihamba ngidlala amantombazane, ngidlala emgaqweni ngidlala amantombazane. Ubengibona nje ekukhuleni kwami, ngisho abantu abafikayo la ekhaya bekwamantombazane nje akaze kufika umfana esasamsa udlala ibhola. So musuza ukuthi into eyenza ukuthi abhale la ekhaya lento lempilo ephilayo imenza feel uncomfortable, uzizwa kanjani ngalokho? Ngiphatheka kabi kakhulu ukuthi umzali wami esho leyo nto leyo ngoba ngilindele okukhulu kuyena. Yena umuntu engilindele ukuthi kube yena umuntu ongisupportayo. Okay. Kodwa mase ngizwa lento leyo hayi. Okay, kusho ukuthi Zamo wena uyi-LGBT gang. Yes. So lapha yaka LGBT wena uyinhlobo like you belong under Bottom. bottom. Yes. Okay, and prefer ubizwa ngo she or he? Anginankinga mina esho ngibiza ngani. As long as ngibiza ngo she noma ngo he. kuyafana. Kuyafana. Akukuhlukumeza indawo. Wait. So baba nanga ukuzama echaza udaba lakhe uthi yena ukhule vele nje and nawe umbona akazi abo uboy ubo uhleze uboy girl, uzizwa kanjani ngalokho akushoyo baba?
Yabo ngiphatheka kabuhlungu-ke makunjalo ngoba ngazi ukuthi nginomfana manje kuthi izenzo zakhe lezi azingixolisi tu angisoze ngaxola ngoba ngazi ukuthi mina nginendodana. Nginezinkomo ekhaya iningi njengoba bathi ngisho nasekuqaleni nezimbuzi ziningi. Manje ngindodana ngifuna ivuse umuzi. Mina ngihlangana phi ney'nkomo ney'mbuzi. Phela ngicabanga because you're also part of the family, abazali bayakhula so wena uyaqhubeka. Mhlawumbe ucabanga i-planning. Iy'ngane zasiswakho khona umfana kubazukulu? Amantombazane umfana lo. Ukhona umfana kwabazukulu. Eyi naye so siya-cross ama-fingers avele afuze uzamo kwenziwe njani. Besingekho nje isidingo sokuthi kubizwa amakhamera. Siyaxolisa but ilokhuza igama leshow inkinga zomndeni. So kuyena mekuyinkinga, yabo. So kusho ukuthi kuyena mekunesidingo because ukhweleliwe ubaba ukuthi if siba khona mhlawumbe uzokwazi ukucaciseleka or afundiseke, and also nawe mhlawumbe mekhona izinto ey'menza sabe uncomfortable regardless of your gender, regardless of your sexuality rather, uzokwazi ukuthi ubone ukuthi okay at least abazali bami phela angavele yabo ngibagibele ekhanda because abanye abantu nama-behaviours abo emndenini ayenza ukuthi mhlawumbe ukuthi ubaba ulindele ukuthi kuklinwe igceke and then wena hayi mina ngikline igceke yabo. You-understand leyo nto? Because kuyenzeka noma umuntu wesifazane. Ngoba ayikho into ezoshintsha kukho konke, mina ayikho nje into ezoshintsha ukuthi I'm gay. Ayikho nje into ezoshintsha. Uzoshada nomuntu wesilisa. Uzoshada nomuntu wesilisa nje kwaphela lapho. Ukuthi ubaba uyathanda like it or not nje kuzokwenzeka. Kwaze kwasinda kwanzima. Manje-ke uncedo lwakho-ke Magasela-ke ngingathini-ke makunjena-ke manje ngoba ngibize nina ngibizela ukuthi naye ingxaki ingene endlini ngizoyithini into izoshintsha ngayitshintsha ayikho into eshintshayo okay imile endaweni eyodwa. Okay baba asiye la ngaphandle kokuthi umfana uzizwa ngathi umuntu wesifazane mhlawumbe okunye ngaphandle kwey'nkomo yabo yini enye oyibonayo ukuthi ikwenza ufeel uncomfortable i-behavior yakhe uyahlonipha? Hayi khona ngasekuhlonipheni uyahlonipha. Uyasiza endlini uyasiza wenza yonke into. Inkinga nje umuntu alala naye. Umuntu lo anayo and neyadi apha phela ngiyoqasha abantu ngaphandle. Kube intombazane yena. Kube useyintombazane manje. Nginentombazane la yena ekhona encane nansi futhi senginentombazane yesibili kodwa ngazi ukuthi ngumfana lo qala kuyona indodana. Okay kusho ukuthi igceke kuphela isho yenza ukuthi ozokwazi ukumuza ukuthi uyindoda la okwamanje. Nezinto mangimthuma fanele ngazi ukuthi uyahamba uyabaleka uyendaweni manje ubuya ngesakhe isikhathi asandami ehambile. Awu yabheda isho noma kuthiwa uyintombazane ke straight umothunywa ubuya ngesikhathi sikwenzelani lokho zamo? Ngisuke ngihamba endleleni esitolo kuyenza sometimes ngifike kugcwele. Awu kodwa-ke phela yabo afanele le nto ngihlezi ngiyisho kubantu. Indlela oyiyona i-sexuality yakho noma besides i-sexuality kuyenzeka kwesinye isikhathi wena abampanza uthola ukuthi ingane umzali ucomplain ukuthi uthanda ibhola kakhulu asithole isikhathi asinankinga ne-career siyakusupport sizokusupport kodwa phela lokho kwasekhaya imfundiso zasekhaya zibalulekile inhlonipho ibalulekile ayihlangene ne-gang le i-alphabet gang le osuyenze ukuthi imuthunywa uhambe isikhathi sakho manje usuthini ngisho ukuthi amantombazane ahambe ebuka ahambe kancane what is happening mesugcwele esitolo. Ngifike ngeke nami ngithi ngifike esitolo khona abanye abantu ngifike ngingenele phambili. Wenzani for a living njengamanje you're working or uqedile isikole you looking for umsebenzi? Ngihlelo kwamanje ngifuna umsebenzi. Uma uthola umsebenzi mina azi ngeke ngithini nabampanza. Because kuyenzeka nomuntu wesilisa abe khona egcekeni. Bakhona nje abaningi engibaziyo kodwa angawenzi lo msebenzi abafani. Aqasha abantu abazowenza ngoba sidala sakhe nje umuntu ongafuni ukwenza imisebenzi. So mhlawumbe uzamo uma ethola umsebenzi athola umuntu ozoklina igceke amkhokhele yena. No kuyazwakala ngalo hlobo obeka ngalo. Kodwa-ke ngikuthembisile mina bampanzi yakhumbula ngathi angikwazi ukushintsha umuntu kodwa we can only advise. Nakhona i-advice yami can only be based on i-behavior indlela ayiphatha ngayo. Because lokho ukuthi ngithi ezamo indaba ungabi straight yabo yinda angikwazi ukusho lokho. Yabo umthetho awungivumeli ngisho nolwa le-South Africa. I have no right ukuthi ngikujudge ngempilo oyiphilayo. But izinto ezibalekile ukuhlonipha ekhaya enze okufanele ukwenze
abazali bakho abakwabazali bakho angabe ukuthi wena ngokuphila impilo ethi sefanele ba-understande manje wena ukuthi uzwenza izinto ngokungawona umthetho wakampanza. Does that make sense? But nami kumele ngikhululeke. Kumele ngihlale Khululekile nje manje ngokukhululeka ugqokile nami. i-crop top. Uyavuma baba ugqoka i-crop top? Ngigqoka ngenkani. Akangithengeli yena. Ingconzo uzosebenza uyithengele yabo. Angithengi ngesizathu sokuthi zokuthengela impahla engazi ukuthi eyamadoda. Le mpahla le yamantombazane kanti yaza ngaze ndiyibone le tu bomu. Ngithengela indoda impahla yamantombazane. Kodwa ngisazoke ngithethe nomama wakho. Khulume nomama wakho. Uma I will talk uyathini? with your mother, but your mother is on your side. Ishu. Is on your side. I'm alone. That's why I called it Black Life TV. Black Light TV. Yes. Now I'm on your side. But Yes. on your side, so unfortunately, I have to educate you ukuthi into ekanje, more especially umntwana kuba nzima impela mekhule njobesho ukuthi yena look azali. I find it so difficult ukushintsha umuntu mina personally. I find it so difficult to see omunye umuntu against impilo yomunye umuntu kodwa kuba ngcono mekumzali ukuthi lapho usuke confused. But lokho kusuke kudingeka ukuthi nawe mzali sizama ukufundisa esikubizela ocwepheshe and understand ukuthi kunezinto ezi out of your control. Sometimes you need to just trust God kuyona because uyena ukupha umntwana. Kodwa ukumshaya ukuba against ukumthengela ke vele usemdala uzama right usuzoyithengela impahla. How old are you? Ngina 21. Awuzumdala kabi mina ubagcina nini ekhaya mina sengina 14 ngase ngiluka abantu ngiyithengela. Ubaba nje ngisho abangani bami la ekhaya bangeni manje. Amantombazane Abangeni ngisho abanjengami abangeni. Akabadingi nje uhleze baxoxa njalo mebefika. Ngiphika ngisho ngikhona athi angikho. Okay, but we understand ubaba ukuthi uqhamuka kephi asikwazi ukuyiforce lento same way isingakwazi nayo ukuthi simforce ukuthi akuthande. Nawe akwazi ukumforce ayikho imaforce. Mina vele ngingimforce ukuthi angithandi nokuthi kanjani akangidingi mhlambe emzini wakhe mina ngingahamba. Ayikho into enjalo ungahamba ekhaya ungaxoshanga ubaba ashonga ukuthi akade. Hayi yena ngisamdinga. Ubaba kashonga. Ngisamthanda kodwa ayisozithinto ukuthi umuntu ngibe ngazi kahle ukuthi ngifila kanjani. Kodwa ke ngicela ukukufundisa lapho. Noma ngabe uyazazi ukuthi uzizwa kanjani, we understand where you come from, but give umuntu omdala a chance. Njobe esho yena ukuthi akakuthandi mengakuboni kanjalo, nikeze ithuba uzoza ku-understand. At the end of the day ukuhamba ekhaya, if anything happens to you, izobe idinga yena uncwatshwa yena lo baba. yes. So akusiza ukuduba ekhaya. Ephila umzali wakho. Yabo manje usucabanga into yamanje. Kahle wena umsebenzi wakho ukuthi ufundise njoba sikule platform. Ufundise nabantu ababukayo abafana nawe ukuthi no sizalwa sinje, this is who we are, we love ourselves, can you please nisamkele asizi ngabubi. But if you show disrespect But ubaba ungiboni ngikhule phambi kwakhe kulungile noma ungakhula phambi kwakhe kodwa bekhulisa umfana. Manje usezovusa futhi yonke lento le uqama phansi. Mekhulisa umfana. Kodwa ubebona nje ukuthi akuyena umfana. Akulula usabona ilokhuza yakhe inento yomfana. Kodwa ingane izenzo yakhe. ziyasho. Uyasho ikho phela sesibizile ukuthi asimsize sibone ukuthi what is happening because yena lost. Mina ngi-understand. Akulula futhi to understand. The same way yabona ukuthi baba khofana nawe ufuze yena miyeke kumpanza ahlale ngaku-understand because nawe uhlule kum-understand. Phela le two-way street fanele anzama uku-understandana. Akuyena ubaba fanele understand wena unga-understand. Is it fair? Kodwa ubaba nje fanele abuye angi-understand. No, Zamo ubaba wakho. Angikwazi ukuthi nga-understand abantu bangaphandle yena umzali wami. Kuyenzeka-ke abantu bangaphandle. Yazi indaba abantu bangaphandle beke-understand ingoba usuke ungayona ingane yabo. Abantu bangaphandle abanankinga into bingaba-affect. Hayi. I'm telling you. Ungangasebenza umzali wakho uzoba ne-stress ukuthi awusebenza umuntu angaphandle bekumemeza uzohlala usasebenza yini wasebenza uzobhoreka. So uba kufanele into enhle phakathi kwamzali wakho nabantu bangaphandle. Umzali. Exactly my point. So cela ungamvaleli ekhoneni ukuthi aka-understand into angayi-understand. Lento ongayi-understand ngayo ukuthi aka-understand naye same thing applies. Naye aka-understand. We are not fighting la. Okusho mina kumele ngi-understand konke lokho kusho ubaba. No, it's not like that. But Baba we Chas. must understand each other. Thank you so much, Daddy. We understand each other. Then when you finish to understand, okay, I'm sorry. Masiqedile
uku-understandana mina nawe, sihlangabezane mina nawe. Impilo still isazoqhubeka ibe clear, ibe right. Now ukhululeke nami ngikhululeke ngazi ukuthi-ke This is okay. it. But to my side, you will play every time ndodana Exactly. wakampanza. But le ozoyenza Iyakho. sisazohlala phansi mina nawe sifike sibonisane kahle until nochwepheshe sibuyisane kuze yonke into ngijabule nami ukuthi okay umntanami ngiyajabula ke manje lo hlobo esiphethe ngalo akagangi akatshonti akahambe nabantu ababi akekho ema-drugs njengoba kukhona ama-drugs manje anginazi ukuthi manje noma ama-drugs uyabathatha yini? uyabathatha ama-drugs angathi akukuqondi kahle angukuboni siyabuza phela nobaba angikaze nje ngasebenzisa ama-drugs mina. Okay, akaze awasebenzise phansi. awubheki Akabheki. good boy. Phela lento ekuyena ifuna ukuthi nim-understand. Yikho ngithi mina ngicabanga uni-provider ngani ngama-experts, ama-therapist, abantu abazokwazi ukuthi bahlale nami phansi bani-understandise noba uthu. Akekho fanele adine ukuthi omunye ama-understand omunye noma at the end of the day like you said bampanzi fanele nigcine ni-understand. Kodwa ekhaya-ke ngixoxele, yabo mina mdala kanjani, yabo njengoba ngingahlali kwami ngisasekhaya ngiyingane. Angikhulumi nge-gender, angikhulumi nge-sexuality. It has nothing to do with sexuality. So ubampanzi afanele umu-understand methi wena kuyena uhlezi indodana ngoba indlela akuzale ngayo yena ubaba. I-sexuality akana inkinga nokuthi ulana uhlala kwenzalani ikamera yakhe akanandaba. But i-respect uyayidinga njengengane yakhe and you can't force him to change that. Ngiyakuzwa sis. Musu right wenza isebenzela ube right uhlala endaweni yakho ufike la ube indodana lo 20 minutes nobaba as long as ubaba uhappy nawe uhappy ubaba usekhulile adlule emhlabeni wazi ukuthi ubaba wakho uhappy ngawo. Lento ukuthi ufuna abantu nebaforce ukuthi nginje utshela umzali wakho, it's disrespect. Disrespect. There's so many ways. Yabo there's so many ways angafundisa abantu. Abanye babe nenhlanhla abangayidisclose. Bavele bayibonele nje ekhaya. Bathuke ngoba usulethe boyfriend usule "Joy mesitshela ukuthi ukuthi lokho." Abazali abafani njengoba nawe uyazi nabangani bakho angisanifani. Khona abangani bakho abacabanga indlela uzosho ukuthi usibani manje ecabanga nje ngendlela eweird. Abantu abafani uNkulunkulu usidale kanjalo. Ngiyakuzwa. So I'm so happy ukuthi ubaba bakho uhlaniphile. And give him isikhathi sakhe njobe se-express indlela afila ngayo. Take it serious. Tina will provide you guys with ngani ngochwepheshe isizakale. LGBT baba ikhona, people bayaphila lempilo and I don't think there is anything we can do. Na ngiyalibonga usizo lakho sazoqhubeka kahle sibambisane nondodana angisazoziphinde ngingene ko-adp ngoba angifundanga tu ngasesikoleni. Kodwa ubuke ngathi awufundile baba yo. Usafunda thina ngasasikhathi ufunda u6 kodwa usunamajazi ngesikhathi samanje ngoba English yale umuntu akudala. Ngiyakuzwa. Ake ngikhula noMandela ngalesa sikhathi. Oh okay. Sinale ya Royal English. Yeah, beautiful. Nazo ke. Ngiyakuzwa baba. Zamo, uzizwa kanjani? Hayi konke ku right. Ungadini. Baba yangidiniwe. Take a deep breath. Uzozama nje. I will try. Yeah. Umzali eqinile. Yeah. Awukwazi ukuchoose umndeni igazi lakho. Life is too short. Something bad yenzeka kuwena bonke labangani ucathi abahluhlana emgaqweni basuke bengekho sekhona umndeni. Yeah, kona kuyiqiniso. Angifuni ukungena eBhayibhelini. Uzolala endlini. Yeah, esontweni. Yeah, I'm sure umulalela laphayana ukuvusa kaJesu. I remember khona this time where uJesu esesiphambanweni the first person owayeseduze kwakhe kuthiwa kwakumzali wakhe angithi. So umzali ubalekile. Abantu sonke sabantu bangakuthanda bonke abantu bonke emhlabeni but ayikho into ebaleke njengomzali. Umzali ubalekile most especially mesaphila chomi. So akekho umuntu ozoshintsha indlela eyiyona, indlela oyijabulise ngayo kodwa wena enza ukuthi abazali bakhe bayabona ukuthi lento oyiphilayo ayingayenzi nje ibe nedrama yokuthi ekhaya manje usefanele kube wena uSarafina. Cha, wena uSarafina ekhaya uyisekhaya uyindodana. Outside then you can do wherever noma in your own space you can do. Asingafusani. Futhi lapha ngelanga ubaba wakho zomuzwe sethi Jompanza hayi lokhu uzuzama mina nginamadodakazi
Yayizwa leyo nto. Yebo, ngiyayizwa. Yeah. Yes. Nami ngiyeza kuthuma wahlezi ethi ngumfana ekhaya. Cha bangafisa umfana omuhle kanje. Kodwa kuthiwa vele athi niyajabula nomfana. Nginawo umfana esho mina Nkosi yami. Kodwa hayi mhlawumbe ngoba ngifana nobaba asazi. But it is what it is. So sometimes you don't even have to force things. Let things be and trust God. If uNkulunkulu esesayidini lakho uNkulunkulu akayena abantu abakhethakele wonke umuntu. You understand leyo nto. So abantu into engiyithanda ngoNkulunkulu kuthiwa akabuki njengomuntu, ihlo lakhe alibuki njengomuntu. Noma abantu bangathanda kanjani ukuthi abantu babe ngendlela abathanda ngayo, as long as wena uNkulunkulu ekudala ngendlela leyo ndlela. Period. Full stop. So thank you so much for isikhathi sakho Mpanza. So provide ucwepheshe again, I repeat. Now so provide counseling as well with ubaba. Uzoba right, uqhubeka uhloniphe ekhaya. Asho ukuthi ngiyabonga nami, asho ukuthi makabe sesithole ochwepheshe. So bese right. Sobe sesi right. Hlonipho nje yadingakala. Phela yonke into ifuneka inhlonipho ngoba ba inhlonipho ingekho. Hayi. You can't go further. Yeah, you impilo can't. incane ngoba awuhloniphi. Nangaphandle awuhloniphi. Ba uzothi ayihambela la usayifakela i-crop top yakho ube khona umuntu ozokuzonda kakhulu ukudlula lokho ocabanga ukuthi baba yakuzonda vela akubulala. Angithi yazi babulala kanjani abantu khona abantu ama-haters nje abangayithandi inhlobo le. Ubona kahle ukuthi nje bengabona isitabana ngasibulala. Vele ungazi usungenaphi. Abasifuna abantu. Because impilo yomunye umuntu banga-understand kahle njengami. Njengawe. Impilo yomuntu nje akube yomunye umuntu. Nathi baningi abantu esingabathandi, kuningi esingakuthandi ngabantu, but we believe ukuthi umuntu umuntu ngendlela yakhe. We need to respect that. Abantu abankulunkulu bafethu. Siyabonga-ke. Mukele Black Life TV, ngicabanga ukuthi Mpanza noZamoso ba-provide nge-counseling. Lento ye-LGBT ithanda ukuba inkinga, more especially abantu abadala. Kunalokho ukuthi aku-understandeki ukuthi kanjani it's difficult, more especially emndenini. Kodwa ngeke ngithi emndenini mengase babe right, not ukuthi babe right, bafunde nje sicela uNkulunkulu ukuthi aniphe amandla ukuthi nizame ukuyithola lento ukuthi ihlanganaphi lento ifike kanjani la. uNkulunkulu uzokwazi ukukunikeza isibindi sokuthi uqhubeke ukwazikhulisa ingane ngendlela, because ukuyilahla akekho umuntu olahlayo mfethu akumgqama ukulahla umuntu. Wamlahla kuzoba wesi ngaphandle. So noma ngabe abantu bayizonda kanjani lento noma uyibuka kanjani ku-TV ukuthi ayingeke lento ayi uyabona nje mfana wenza ukuthi cha bafethu mina ngihambisa nje nokuthi abantu kugxekwe abantu baNkulunkulu ngendlela abasuke bedalwe ngayo. Mekuthi uNkulunkulu akahlangani nabo kuzoye kuzenzakalela futhi so babona beshintsha bephila impilo afana ngabe bayayiphila mekuthi istyle. Uyayizwa leyo nto. So from Mlangeni Makasela, let me love and leave you. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Thank you so much for watching this episode till the end. I'm out. It's the Black Life TV.